Hallelujah. Jesus mighty God. Sikhonza uNkulunkulu ovukile. Sikhonza uJesu ovukile emathuneni. Sikhonza inkosi evukile. Glory, hallelujah. Wonke amakhosi akhona emangcwabeni. Hallelujah. The only body engekho emangcwabeni eka Jesu kuphela. Uvukile. Oh hallelujah. Akekho emathuneni, abantu bayemathuneni beyofuna uNkulunkulu babo. Oh hallelujah. Abanye kuthiwa kufanele bayogezwe emangcwabeni. Kodwa igazi lika Jesu lanele. Asidinga ugezo umuntu. Ngoba lona liyageza. Hallelujah. Lisusa amathunzi. Lisusa inqalayiso. Linamandla. Hallelujah. What is Sambulo chapter 5? Except to Isambulo. Incwadi enzima engashumayeleki ngayo. Kodwa sizothini ngoba incwadi yesiprofeto. Sanibonana ekseni bazalwane. Incwadi yeprofetayo. Incwadi ye-future. Ukuthi kuzokwenzekelani. Incwadi ye-end times. Oh hallelujah. Ukuthi kuzophela kanjani. Oh glory, hallelujah. Umhlaba uyanyakaza. Ibandla kufuneka lime kahle. Hallelujah. Makuyisidlo fanele siqale kanje nithola izinto zokuhamba. Hallelujah. Ngizokhipha izinto zokuhamba endleleni. Ungadideki. Awukala ufunda uverse 1. What is Sambulo? Revelation. Yazi khona ebadidayo. Bangithi Sambulo. Sengike ngabaphathisa belungu la. Abafika kumina bethi mfundisi manje ngeke ngikwazi ukuchaza kahle. Ngicela ukusebenzisa lolulimi. Ngoba ngiyazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza kahle. Umuntu busuyamisa kulolimi lakhe. Ayihlambulula umuntu kodwa ke phela ngithi akahambe kancane. Ngiyalungisa mina ngithi. Ngithatha ngala isiZulwini. Ngala esiNgisini. Ngiye kuma dictionary ngihleli naye. Ngiye kuma dictionary ngiyenza njani? Wesa ngihleli naye ngiye ku dictionary ngithi awume kancane. Ngiye ku dictionary ngize ngibuye. Phela thina sithatha inkulumo ngala. Siyise ku dictionary emoyeni. Kwi-cloud siyise khona siyibuyise esiZulwini. Awukize ngiyitholele. Besabela ungabaxoshi nabubalalela ubeyazele. Noma inqampuka hayi uyozwibaphe. Oh hallelujah. Yebo ufunda. Verse 1. Verse 1 yebo. Asengibona esandleni sokunene sakhe. uJohane lo umbono lo uJohane esesiqhingini. Abanye bathi wengenawo amehlo wayesethishiwe. Abanye basho bonke abakushona. Kodwa uJohane uyeboshiwe la wafika wabhala. Yeah. Asengibona esandleni sokunene sakhe. Sokunene sakhe yeah. Wayehlezi esihlalweni sobukhosi. Wayehlezi bazalwane ngiyamthanda umuntu wezwi. Yabona ungathanda ukukholwa kodwa ubuleke ezwini. Ngoba uzodlala amadimoni uzodlala nabantu. Umuntu obambe kakhulu ubusonto engalibambili izwi. Hallelujah. Engathi ningaba abantu abadlizwi. Nibambizwi. Niphile ezwini. Hallelujah. Yebo futhi. Asengibona esandleni sokunene sakhe. Ngasengibona yebo. Wayehlezi esihlalweni sobukhosi. Yebo Khishimi. Incwadi lotshiwe ngaphakathi nangaphandle. Yes, incwadi anikwa yona yebo.
namathelisiwe ngezimpawu eziyisikhombisa. Yebo. Ngase ngibona ingelosi enamandla imemeza. Yeah. Ngezwi elikhulu. Yes. Ithi ubani ofanele ukuvula incwadi? Yep. Le ncwadi lokuqaqa izimpawu zayo na? Hey, uJesu yedwa. Uyena owafanele. Akekho omunye wayehlezi ezulwini. Ehlezi eduze kaNkulunkulu ehlezi. Uthi ngangingcwele. Ngangikhona mzukwane kudala umhlaba. Imina engangihleli eduze ayi madoda. Uthi mina ngangidweba ngikhipha intaba olwandle igciniwe umhlabathi omileyo. Uthi ngangikhona eduze awuswali madoda. Uthi ngangikhona. Hayi uyena lo zalo Maria, uyena lo okhulile waze wayesiphambanweni, uyena lo ovukile emathuneni. Hallelujah. Yeah. Ase ngibona ingelosi enamandla. Ngabona ingelosi enamandla. Yes. Imemeza ngezwi elikhulu. Imemeza ngezwi elikhulu. Yes. Ithi ubani ofanele ukuvula le ncwadi? Ubani ofanele ukuyivula? Yes. Nokuqaqa izimpawu zayo na? Yebo. Kwakungekho namunye ezulwini. Yeah. Nasemhlabeni. Hayi kwakungekho umuntu. Yes. Ney'ngilosi zabheka phansi la. Yes. NoGabriel benamandla kangaka. Amen. Kodwa babheka phansi la. Yes. Wasekuthiwa John ungabusakhala. Yes. Thula ngoba ingonyama yomndeni kaJuda. Yes. Hallelujah. Isithabathile incwadi. Yes. Amen. Thina sikhonza uNkulunkulu ozalo umasibani bani. Emzala ubusibani bani. Manibonga igama likaJesu. Amen. Hayi so ubaba uKholvelo vela athi athi ithakazela nginazo ke. Sesize samnika. Sesize samnika. uJesu akanazi ithakazela. Ngoba waye uNkulunkulu. Ezalo owesifazana. Owesilisa engekho. Hallelujah. Enyamolo umuntu esimkhonzayo. Asikhonza umuntu onomali ofana nabanye. Manibonga igama likaJesu. Akanayo imbewu endoda kodwa unembewu kaMoya Engcwele. Glory to Jesus. Intombi ngiyayithanda ngike intombi namhlanje. Intombi eyiqhajayo. Hayi ngoba engikhulume ngayo. Namhlanje ngila yebo full. Akungekho namunye ezulwini. Ayinasezulwini akekho. Nasemhlabeni. Nasemhlabeni yebo. Nangaphansi komhlaba. Yebo. Owayenamandla kuyivula incwadi. Yebo. Abuke kuyo. Abuke kuyo wezoqhuma amehlo. Yebo. Akhala kakhulu. Yes. Ngokuba kakufunyanwanga namunye ofanele ukuvula leyo ncwadi. Akekho wafunyana yebo. Abuke kuyo. Yes. Omunye wamalungu wayesethi kimi. Ungakhali. Yeah. Bheka. Yeah. Nqobile ngonyama yesizwe sakwaJuda. Inqobile ngonyama. Khona ingoma sihlabelelayo. Abanye bazi ukuthi iqhamukapi. Kodwa nayo ingoma eyahlatshelelwa. Wathi ingonyama yomndeni kaJuda. Inqobile. Yanqoba ingakalwi. Yanqoba ingakazalwa. Yanqoba ingakalenge esiphambanweni. Yavele yanqoba suka. Hayi ulalela. Buye ukuthandaza emathuneni buye. Buye ukuthembela kwabakini ukuthi bazokusiza buye. Sikhonza ingonyama yomndeni kaJuda. Awumuntu kuthiwa yayithatha. Usufikele kuverse 5. Omunye wamalunga wayesethi kimi ya. Ungakhali. Bheka. Nqobile ngonyama yesizwe sakaJuda. Inqobile yebo. Impande kaDavide. Impande kaDavide yebo. Ivule incwadi nezimpawu zayo. Ukuthi ivula le ncwadi esisikhombisa. Ayivulwa uNombani. Usana wenzayo. Baningi abathandayo ukuyivula. But they are not qualified. Ngoba kunendlela yokungena. Yes. Kwabazoyivula. Kuthiwa ney'ngilosi ezulwini. The strongest army. Oh hallelujah in heaven. Okhomanda bakhona. Hayi bakhala bathi ngeke sikwazi ukwenza lento. Ngoba impawu zaseyibekiwe. Ukuthi ozokwehla thatha le ncwadi fanele abe nje. Hallelujah. Amen. Hawu uthi ngofika poemashini la ngifuna ukuya khona. Yebo futhi. Omunye wamalunga wayesethi kimi. Ya. Ungakhali. Ya. Bheka.
Ngesizwe sakwaJuda. Yes. Impande kaDavide. Yes, Lord. Kuba ivule incwadi nezimpawu zayo eziyisikhombisa. Yes, Lord. Ngase ngibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi nezidalo ezine. Yeah. Nangaphakathi kwamalunga. Kumi iwulu. Yes. Ungathi lihlatshiwe. Hayi so. Uthi John. Yeah. Lento iyabonakala before uJesu ehle. Iyabonakala. Hayi so. Noma yiphi inhlupheko. Yes. Esidedelo. Engizokhuluma ngayo la namhlanje. Kodwa nayo aba uJesu. Amen. Seba inqoba leyo nhlupheko. Oh hallelujah. Seba inqobile. Banqobile bengakalwi. Kona abantu abathi kuyasinda ukukholwa. Basho ngoba abakayitholi. Abakablendi kahle ezwini. Mawusublendile ukukholwa kuba inzima. Ngoba uyazi ukuthi uthwalelwe. Uyazi ukuthi khona wakuhluphekela. Uyazi ukuthi before uqela intethelelo izono zakho seyigeziwe. Hallelujah. Awudingi ukulwa, awudingi abantu ababeyiqhwaga. Oh hallelujah. Yiko mina ngintshela ngithi la endlini igcwele ifundiso. Sibheke phansi zithulele. Amen. Ngoba siyazi ukuthi ukufunda kwazo akunawo amandla. Amen. Oh hallelujah. Phezu kwemfihlakalo. Sithatha ukufunda kwazo sikubeke ngemuva. Sithatha imfihlakalo siyibeke ngaphambili. Sithi Nkosi nami ngiyadinga ukuthethelelwa. Nami ngiyadinga ukuthintwa ngoba kuthengwa ngamali. Kubeka lapho, kubeka. Asengibona ngaphakathi kwesihlalo sobukhosi. Ngabona yebo. Nezidalo ezine. Yebo. Nangaphakathi kwamalunga. Nangaphakathi yebo. Umiwu. Yes Lord. Ungathi lihlatshiwe. Engathi kuhlatshiwe kanti vele selahlatshwa yebo. Linezimpondo eziyisikhombisa. Yes Lord. Namehlo ayisikhombisa. Yebo. Angamoya abayisikhombisa. Yeah. bakaNkulunkulu abathunyelwe emhlabeni wonke. Hayi. Let me moya. Okay, awuye ku 6 verse 1. Khona sampulweni. Verse 1. Verse 1 yebo. Asengibona lapho iwulu. Ngiyabona iwulu. Livule olunye lwezimpawu eziyisikhombisa. Lavula nazi lezi impawu kade kukhulunywa ngazo. Seziyavulwa kunamba 6. Wesambulo yebo. Ngezwa esinye sesidalo. Esesidalwa sithi Ezine sisho ngezwi. Yeah. Lokuduma sithi woza. Sithi woza yebo. Ngabona bheka. Nanto ihashe limhlophe. Hayi, yabona ngifuna sambeni kancane. Malibonga igama lika Jesu. Uyabona yonke into eyenzekayo namhlanje. Lokulwa okukhona. Yes. Lokuvukelana kwemibuso. Yes. Into ededelwe. Yes. Idedelwe uNkulunkulu. Yes. Futhi nebandla ngeke lisakwazi ukuyimisa. Yes. Ngoba it's biblical. Yes. Isezwini likaNkulunkulu. Amen. Ngeke kusenzeke ukuthi imibuso ingavukelani. Yes. Ngeke kusenzeke ukuthi abantu bangabulalani. Yes. Because the Bible says lezinto zizokwenzeka sisekhona. Ezinye zazo zizokwenzeka ibandla lisekhona. Amen. Hallelujah. Hey, ngiyamdabukela umuntu ongakholwa la engikhuluma khona namhlanje. Malibonke igama lika Jesu. La ngikhuluma khona manje ngiyamdabukela umuntu ongamukela uJesu. Nomuntu ohamba kancane ohambisa okwevile. Engahambi azi ukuthi uthethelelwe. Azacabanga azakhuluma azangene kwipolitiki akhulume zonke izinto ngoba engaqondi izwi ukuthi kwenziwa yini ukuthi emhlabeni kuliwe kangaka. Liphumile ihashe lokuqala. Yebo funda wehle. Ngabona bheka nanto ihashe limhlophe. Nani ihashe limhlophe? Nohlezi phezu kwayo. Yeah. Ephethe umtsalo. Ephethe umtsalo yes. Wanikwa umqhele. Wanikeza umqhele yebo. Waphuma engonqobayo. Waphuma engonqobayo yebo. Loya kunqoba. Loya kunqoba yes. Nalapho livula uphawu lwesibili. Yes. Ngezwa isidalo sesibili sithi. Yeah. Woza. Woza. Wase kuphuma elinye ihashe libomvu. Yeah. Nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususwa ukuthula emhlabeni. Abe.
Yes. Hallelujah. Lo qala lithi ibhayibheli lo khwela ikulo. Yes. Unje. Hayi. Yes. Akanqobi kodwa unje. Ngoba. Unje ngonqoba. Yes. Ay leli yashi sizobuyela kulona. Sizobuyela kulona. Ngo lamahashi lawa awu2 apresenta isimboli kaNkulunkulu ye-judgment. Manibonga igama lenkosi. Nokunqoba. Yabona leli yashi lokuqala elimhlophe njengoba emabili. Lelo lokuqala likhaza u-Antichrist. Ngoba u-Antichrist uzovela njengonqobayo futhi uzonikezwa ikhawu amazwe wonke omhlaba. Kuzophela uhulumeni, uhlala uhulumeni oyedwa ozophatha umhlaba wonke. Lowo bathi u-Antichrist usefikile, bathi abantu njengoba kuliwa impi ila esambulweni. Lokho uzovela kuthina emhlophe. Manibona igama lenkosi. Uzovela ngathi izinto zihamba kahle. Futhi uzonqoba, futhi uzonikezwa ama-crown, futhi uzoba mkhulu. Kodwa unjengonqobayo. Akayena unqobayo. Asiqhubeke neyashi lesibili. Engasikhathi sami singabambeka yebo. Wasekuphumela ihashe lo. Elibomvu. Lohlezi phezu kwayo. Yeah. Waphika ukususa uthule emhlabeni. Abe. Ihashi lesibili avela inkosi. Into evunyiwe lizosusa ukuthula emhlabeni. Livunyiwe likhishiwe ezulwini. Kuzothestwa abazalwane. Manibonga igama lenkosi. Lizosusa ukuthula. Lizodala izimpi. Lizodala ukuvukelana kwemibuso. Imimoya le ededelwe ekhona ongeke usakwazi ukuyihlehlisa. Izodala conflict nasebabandleni ingane zabo emsebenzini. Akekho umuntu ofuna ukuphatha wonke umuntu ufuna ukuphatha. Iyasebo. Sikhishiwe lezinto. Manibonga igama likaJesu. Lama kanjani bazalwane? Akhishiwe. Yabona manje. Sikhipha izinto, sikhipha ucream. Nginikhiphela ucream. Manibonga igama lenkosi. Ningaze nambe niyofuna ucream kwenye indawo. Funeka niwuthole la kumina ucream. Hallelujah. Ningabi ibandla nje elingatrainiwe, elingazilutho ngezwi. Abanye abafuna ugidwe kuze godukwe bazolala. Uzomona nje umselele eduze kwakho. Sebele. Kodwa abakezwe nange yasho lokuqala kazwa. Nelesibili. Elibomvu. Awukhuleke nesho lesibili. Yeah. Wasekuphumela ihashe lo. Aphuma ihashe elibomvu, yeah. Lohlezi phezu kwayo waphika ukususa uthule emhlabeni. Wasuka yabona peace. Yonke into yaphela. Manibonga igama likaJesu. Yonke into yenza njani? Kwaphela ukuthula, kwaphela yonke into. Kwavuka izimpi ngaleli yashi. Manibonga igama lenkosi. Hayi, yabona le yashi elibomvu. Elempi. Elegazi. Iyashi enukelwa umoya, onukelwa igazi. Anandaba ukuthi labazalwane, anandaba nokuthi labantu abangakhona. Into efunakalayo ngaleli yashi umoya ozodala. Hayi ukuthula impi ozodala inhlobo. Uzochitha i-order. Manibonga igama lenkosi ngiyabonga. Iyashi elibomvu. Ukuze babulanayo. Ukuze abantu babulane yokuchitha igazi. Uyigcine le video uyigcine. Angisabi ngayo noma ingaziwa umuntu kuphi. Amen. Manibonga igama likaJesu. Incwadi yesambulo ngikhuluma ngayo. Angisabi. Yabathi African Gospel Church sakhuluma ngamahasha kusashwa padansela. Iloko nje kuphela abakwaziyo lapha esontweni leli. Bazokugida nje
baze bajuluke kodwa banitshela ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Balibonge igama likaJesu. Oh hallelujah. Yebo mfundi. Ukuze babulalane gijima. Wanikwa nenkemba enkulu. Wanikwa inkemba enkulu yebo. Uthe selivula uPaul lesithathu. Paul lesithathu yes. Yezwa isidalwa sesithathu sithi wo. Sathi isidalwa woza yes. Wasengibona. Wasubona. Bheka nanti ihashe elimnyama. Awu nanti ihashe elimnyama. Nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Nalono hleli ehashini uphethe isilinganiso uphethe measurement ngoba lizokova. Lizokova i-economy. Lizokwenza irandi libe likhulu. Amen. Lizokwenza izinto engakaze zenzeke. Amadola aphelelwa amandla. The black horse. Ay, ungabusoma ngale lezinto sazokwenzeka. Ihashe elimnyama. Lizothatha imali. Lilethe ukuhlupheka. Malibonge igama lenkosi. Lizokwenza ukuthi kubangwe imayini kudutshulwane. Lizokwenza uvela amazama. uTrump alwe ngo-oil afuna ukubulala abantu abangenacala. Wena mzalwane oyi iba nolwazi. Ungadidwa ipolitiki neBhayibheli. Abantu bepolitiki benziswa umoya okhithiwe nezinto abazenzayo. Hey, qinisela bamelela. Lezinto ngayisahlehla ifuna umuntu. Sifuna umuntu okhamba ngegazi likaJesu. Amen. Sifuna umuntu okhamba ngegazi likaJesu. Yebo mfuni. Hayi uzoyibamba. Yebo mfuni. Asengizwa kungathi izwi phakathi yebo. Kwezidalwa ezine lithi. Yeah. Lembenge kakolweni. Yeah. Ngodenari. Nkosi yami. Izoshaya udenari. Izoshaya ukolweni. Lizosha latholakala khona imali. Ngiyabona ubugebengu umjani manje. Bangabazana asebethathela amafoni abo labafuna imali. Iyashela inyama. Iyasebenza. Ngisho nabantu abangafundanga namhlanje. Sebekwazi ukuthi amafoni abantu bacela imali ngabo. Bangene ema-account abo bahola imali yabo. Iyashela inyama lingenile pastor. Hallelujah. Kodwa lidederwe ezulwini. Amen. Adedelwa ngosithana lidederwe ezulwini. Hayibo kanti unjani lo nkulunkulu? Lo nkulunkulu ufuna abantu abazophasa. This is not an organization of yabantu la abangazi ukuthi bazokwenzani. Inhlangano kaJesu yabantu abaziyo ukuthi bazokwenzani. Abazofuna nokuphatha izinto zabo. Balibonge igama likaJesu. Lesikhathi basiqonda ukuthi sidederwe ezulwini. Akho sathana osathatha icontrol angayithatha. Umkristu angayithatha icontrol. Not yet. Not yet. Iqilonga likamakhala. Yebo wazi. Awu. Iqilongo selizokhala. Sondelani. The only place ongasevikeleke kuyona usentindisweni. Amacala awasolveki. Iphumile iyashe. Umuntu wabulala umuntu uyaziwa kodwa akavezwa. Shawa ngisho. I-department yakho thamba. Oh hallelujah.
exemption. Which one come in look to exemption. Exemption. My sexual. Then I have to say university. I put myself here in university. Except that in the other number 4, you can't take 2 alone, who never bachelor degree. Can you even get a better? What cousin and any other? Over who want to see what we have to listen. What bachelor are you looking at? What bachelor want to mention? What bachelor does university? Tell me a bachelor listen my ass. Tell me those classes that I want to make never come on. This chair look towards another. Whistle! That Musu call and Jenna. Muswam Babas and a pan. What a friend was what a wedding yamade. How well it is all. How well both. Put it goes in the paratesh. I'm eating that better than I tell you, Amanda. Don't keep it. Better Amanda. Figure more. Oh, hallelujah. But it's all about testing. Who was that? Mobility, if I prepare to join in mobile when you're on the natural. In mobile, in the moment natural. I in the control. E points, I start on my points. Oh, my coming very well. Ubalek no women's on a luto. Even Usubu Shire, the wish will pop up. Usubu Shire, the very wish village. Yama 120, the number 140, very wish village. Ubanos of Miss. What is that? Young people are wrong. You need to have a wrong man. It doesn't got Jesus to put in a wrong man. But what we come and got Jesus. Hallelujah. Put a column of kitchen and cut. When I'm shot before 12. Obum Lam was shot before 12. Hallelujah. Yeah. Asengizwa kungathi izwi ngaphakathi kwezidwala lithi Lithi. Imbenge kakolweni nodenariyo. Nodenariyo le. Nezimbenge ezintathu zebhali. Yeah. Ngodenariyo. Yeah. Ngekho amafutha newayini ungakoni. Wah. Yeah, food. Kuba nalapho livula uphawu lwesino ngezwa izwi lesidala sesini. Sesithi. Yeah. Woza yeah. Ngasengibona. Bheka nanti ihashe empofu nohlezi phezu kwayo. Okay, limpofu ke na liko red. Je. Yeah, umbalo pay. Yeah. Amarasha voice khuluma ngandele pay. Yeah. Ibambe was. Yeah. Igama lakhe lalingukufa neHayden. Amen. Igama lalokho lihash. Any pain. Ukufa. Yes. NeHayden. Yes. Abo umsebenzi walo moya. Wale lihash pay. Ikot abantu. Yes. Ukuthi abafe bengahlangana noKristu. Ngoba kuthiwa ukufa neHayden. Khona lizobaphusha, libaphushele. Libaphushele emlilweni. Bengabanga ezinye zeyingane zethu. Ezinye zengathi zobanjwa yilokufa ngoba zinikele uJesu. Zobanjwa yilokufa lokwengikhuluma ngakho. Ezinye zeyingane zethu abazalwane. Engazange zazayinikele enkosini zizobanjwa. Ezinye zazo zobanjwa ihashe elibrown, ihashe elipay. Manje igama likaNkosi lizobabamba libaphushe angabe khona umuntu ozofa. Angabe khona umuntu ozofa esemzwile uJesu. Manje igama lenkosi qeda khona uzogijima 12 ngiyaqeda. Yeah. Ngimningi. Igama lakhe lalingukufa neHayden. Lalingukufa neHayden. Yeah. Lalandelana naye. Yes. Base banikwa amandla phezu kwesine somhlaba. Banikezwa amandla phezu kwesine somhlaba. Yeah. Phezu kwesine komhlaba. Phezu kwesine. Yeah. Ukuba bulale ngenkemba. Akubabulala ngenkemba. Yes. Nangendlala. Nangokufa. Nangezilwane zomhlaba. Empumalanga kade ngizwa kuthiwa kuphuma amabhubesi amabili. Kuthiwa phumile esiqiwini awu-2. Asebulala iy'nkomo.
kade kahle iqini. Ngoba nje yonke into yakho vele uthi amabhunu. Awusafuni nokufunda neBhayibheli. Amabhunu ayekade kahle iqini mzalwane. Ayekade kahle futhi amabhunu ufuna babuyele emusweni. Ngoba ayekade kahle laba bakithi bahlulekile. Laba bakithi bangcono ngoba babanjiwe. Bangcono ngoba baye enkantolo bayaboshwa. Kodwa abantu laba bangazange baze baboshwe. Kuzokuba namhlanje. Wena usuyabanqoba ngoba unalo ulwazi lepolitiki lokuthi uyayazi uyazi. Eyoza Jesu uyelo lento yakho. The knowledge. The knowledge. Abantu bonke lo muntu ukude neBhayibheli. Akakwazi ukuthi ama problems akhona they are biblical. And ama problems akhona the only solution is scripture. The only solution is Jesus. Hallelujah. Psalm 19 verse 11. Psalm 19 verse 11. 19 verse 11. Verse 11. Hey madodana bengizofunda nangezinye ilimi. Khona la ilimi mnandi khona nangezinye ilimi. Niyazi bazalwane, mina ngisho ukuthi iBhayibheli lesizulu liphuphile. Angizange ngisho lo. Ngithe mina asithengeni amaBhayibheli ane dictionary. Elesizulu alinayo dictionary. Ngikhuluma nabantu abasebancane futhi ukuthi amanyothenga amaBhayibheli ane dictionary. Nithenge amaBhayibheli ane concordance. Khona uzokwazi ukufunda iBhayibheli. Ngeke ukwazi ukufunda iBhayibheli dictionary lapha ngemuva ingekho nama maths. Yabona noma nje akavula iBhayibheli lapha eqaleni. Uyabona mama? Lawo mama afuna ukufundwa lawo mama. Ngoba ahlangene phakathi neBhayibheli. Yonke into ebhalwe phakathi yamsana nalama photos lawa khona. Hallelujah. Funeka wazi ukuthi iBhayibheli la ibhalwe khona ngo-red kusho ukuthini? Leli silungu. La ibhalwe khona ngo-red kusho ukuthini? Ngimtshele kusho ukuthi amazwi akhulunywa uJesu uqobo lwakhe. Yiko ngithi kuye ibanalelini angisho kwalahle lesizwe. Ningangizwa kahle. Nina abafundi angisho ukuthi balahlala amaBhayibheli. Ngithi mina funa uyazi ukuthini? Ngiyembuza nje ngithi abantu abasha wonke umuntu akathatha ifoni yakhe avule iBhayibheli. So ukuthi khona umuntu omusha osindisiwe owehlukene nesono ongajoyi kodwa efonini yakhe alikho iBhayibheli. Wena mfundisi uyathanda nje isinaba lamafoni. Umuntu oshumayela efonini yakhe iBhayibheli alikho. Singana iphozweni noma singasaphethe amaBhayibheli manje. Mangidlula ngomzalwane ngibona nje ifoni yakho ngithi. Ngithi yesaba ngithi vula. Besabela. Wisdom 19 verse 11 kitchen. 10 minutes more. Yeah. Asengibona izulu livulekile. Yabona izulu livulekile yabo kitchen. Bheka nanto yasho limhlobo. Nani yasho limhlobo? Nani nase ngifuna ukunibuyisela kulona limhlobo? Yeah. Nohlezi phezukwalo obizwa ngokuthi Yeah. othembekileyo. Naye yokuqala. Nani uPaul wakhe? Lo leli yashi lokuqala. Ube njengonqoba yokumelela imhlobo. Nizwe ngathi. Lithi ekhanda lakhe kune crown. Very anti-Christ is going to be crowned as the president of the world. Anti-Christ lo that's why enjalo lo. uPaul oqala nje kunovelayo. Awuyela ukufunda. Asengibona izulu livulekile. Ngoba izulu livulekile yabona lo khangani.
kodwa wafana. Yebo. Nohlezi phezu kwawo. Nohlezi phezu kwaleli hashi. Ubizwa ngokuthi Ubizwa ngokuthi othembekileyo. ubizwa ngokuthi lo othembekileyo. Noqinisileyo. Noqinisileyo. Abantu bakudala bayazi ibhola. Bazokhumbula ukuthi there was a goalkeeper. Petson. Kamuzu Panda. Ekwakuthiwa ababethi okosadebe thina esibadala. Uzobona ukuthi wena ngomntana ngoba uzosala nje ngisho. Ukosadebe athi awalibamba Mr. Realable. Awalibamba Mr. Realable. Nathule esandleni zakhe. Where was you? Emadodana sikhonza Mr. Realable. Sikhonza othembekileyo. Hallelujah. Laba umfundisi ekhuluma ngamabhola. Nonqonde ku Mr. Realable. Angiqondile ebholeni ngempela. Kodwa ngiyakhombisa ukuthi ngumfana wakhona la. Khona izinto engizaziyo futhi sengimdala. Mawazi u Mr. Realable. Wazi lo Nkosihade. Yabona. Washithile njalo. Uyasabela. Kuba 19 verse 11. Yeah. Nohlezi phezu kwawo. Ohlezi phezu kwalo gijima. Obizwa ngokuthi othembekileyo yabo. Noqinisileyo yabo. Uyahlulela futhi lo yabo. Ulwa ngokulunga utahlulela abantu ngokulunga. Awu engathi khona umuntu ozobefunda lela hashi leliyana. Ukuthi umehluko walo yini abanye kodwa bayezwa. Amen. Ngishawe isikhathi bengothi omunye akathi efunda ngale lehasha elimhlophe nomunye abefunda ngelinye elimhlophe. Khona sizokwenza sizo differentiate sikukhombisa yini umehluko kulamahashi. Amen. Yebo funda gijima. Amehlo akhe angamalanga bomlilo. Angamalanga abi lela hashi. Belingena amehlo. Amadimoni ayasaba. Wembethe ingubo Efafazwe ngegazi. Igama lakhe lingulizwi. Ngiyabona amagama akhe. Yebo. Igama lakhe lingulizwi. Igama lakhe ulizwi. Lokugibela ihasha elimhlophe. Leli hashi hayi madoda. Hallelujah. Okusho ukuthi ibandla kule mimoya le khona elethi kwenziwa isibonelo ngamahashi likhona nelethu loqobo loqobo ihashe elimnyama loqobo ihashe elibomvu loqobo ihashe elipheyi malibonga igama lika Jesu kulamahashi nathi sinelethu loqobo kasuna yena uJesu ngoba ungenayo uJesu uzodlala abantu malibonga igama lika Jesu usamile lapho enkosi awuvule isambulo 16 verse 2. Ima kanjalo baba. Yeah. Yeah, uyathula isitsha yebo. Yeah. Hey, wabazalwane. Bangaka abantu obaziyo manje abanezilonda ezingapholi. Mahlola ushukela akanayo. Mahlola iBP akanayo. Uthi hlola izinto zethu. Kodwa unaso isilonda. Imihelo isiqalile. Bambisisi kuma. Bambisisi. Yaya. Yathulela isitsha sayo yebo. Kwavela isilonda esibi. Abe angisho njalo ukuthi abantu abanezilonda ngoba benophawu lesibi. Ngizongizwa kahle. Ngithi mina umoya ophumile. Nathi sabazalwane okunye sizobabeka khona. Kufuneka ukuthi sithandazele siphume khona. Malibonga igama lika Jesu. Ihashe elimnyama ieconomy isishaya sonke. Malibonga igama lika Jesu.
ihashi elipay baningi basebefelwe yihlobo zabo nabafelwe yingane zabo nabafela abafowabo. Lento ayizile kuphela kubantu abangakholwa nakuthina kukhona kuzokwenzeka. Nathi ake sangwaba nje nathi ake sangwaba insizwa yethu esiyikhulisi yahamba yayofunda emangosuku yaqede yathi yahamba yayosebenza yasiyacela ukuthi baba ngiyacela ukuthi ngingabe ngisahlala ekhaya ngoba manje ngiyakuhlupha ngiyadakwa athi mina kulungile hamba uyoqasha ngami ungazi ukudedela ingane yami sengiyededela ukuthi ihambe yona zaphuma ebusuku ingane esidakwe zihamba ngemoto ziyofuna okunye utshwala sathola ifoni ngo4:30 ekuseni kwathiwa hambani niye ka-AA mawukhuphuka niphuthume khona ingane ilimele. Masifika khona sekuthathwe ngisho isidumbu sathathwa amateku kuphela. Lento ungacabanga ukuthi lento engishoyo abazalwana nayo behleli sakhulisa insizwa thina yaphelela emgwaqweni mantoba igama lenkosi ingane esasithathile sayikhulisa injenge-firstborn ey'nganeni zethu mantoba igama likaJesu sayikhulisa sekuyinsizwa isinkulu. Mawudlendeka kokushaya isazokushaya la mahashi lo moya nje imhele cela uNkulunkulu ukuthi akusize. Glory to Jesus. Qedela Isimpi sasezulwini zamlandela ya zikhwela amahashi amhlophe ya zembethe elinene elicolekileyo. Yeka ukulungile hlala phansi vele zakhuphuka namahashi thina abasebesasikhupuka esuka madoda nelinene elicolekileyo nezogibela amahashi amhlophe. Hallelujah. Azathi bazalwane niyoba abehlule kanye nabapostoli niyohlala etafuleni elilodwa. Wena ufuna eduze baba mina I will look for Paul. Ufuna uhlala eduze baba ngithi imali yakho uhlala eduze baba angazi noma inyama ngoba ngisenayo yini noma nomzimba wami uyokusha. Wena ufuna eduze baba. Hallelujah. Qedela lapho ubusuvula Isaiah 61 verse 1 sothandaza ngakho. Qedela lapho. Verse 3. Yathula isitya sayo yebo. Elwandle ya. Laseluba igazi. Bonke abantu abazosala ohlwithweni lokuqala bazobona ngaze baze bayibone. Bonke abantu abazosala bazobona ngaze baze bayibone. Bazobona ulwandle liphenduka luba yigazi. Amanzi lawa esiwastrabhishelayo manje ngenxa yomoya wamahashi bona azophela emapayipini aphele olwandle aphele yonke indawo yonke into izoba yigazi. Ngiyakudabukela wena uzosala. Ngiyakudabukela ngoba kuthiwa i-chance izoba khona. Kuba khona ngoba kube sekufuneka uthathe uphawu ukuze uthole lezi zinto. Ngiyakudabukela mengabe uzosala ngoba uphawu mengabe ungalithathanga waqhubeka wathi wena ufuna uJesu. Ilabo-ke abazobe banikezwe i-chance yesibili abaphinde bavuma uJesu in those circumstances. Kodwa musuchitha isikhathi sakho udlale ngokukholwa manje ngoba lolu sizi liyeza. 61 verse 1 khona sothandaza. Glory, hallelujah. Full Isaiah 61 sothandaza nawe lo moya wenkosi phezu kwami. Yes. Ukuba uJehova ungigcobile. Yeah. Ukuba ngishumele izindaba ezinhle. Yebo hamba. Wabantshontshiweyo. Bonke abantu abantshontshiwe mangabe kade untshontshiwe namhlanje. Mangabe abantu abantshontshiwe phakamisa isandla sakho mangabe wazi ukuthi untshontshiwe. Raise up your hand umukele uJesu namhlanje. Wabathotshisiwe. Yeah. Wabathotshisiweyo. Yeah. Ungithumele ukubopha. Yeah. Ukubopha Abazi
Ngibonge igama likaJesu. Yize la uzobopha amanxeba. Ababelimele. Noma ngabe ukulimala wangaphakathi noma wangaphandle. uNkulunkulu ngidobile ukuthi ngizobopha amanxeba. Oh hallelujah. Abashiwa obaba beyingane abagoshwa emshadweni. Abazaliswa zaphikwa ingane. Ikhona indawo kuKristu. Ikhona indawo. Wafela ezonweni ikhona indawo. Wafela kulo mgodo khona ikhona indawo. Ikhona indawo osenkosini ikhona indawo. Indawo yakhe ikhona. Indawo yabantu abathotshisiwe nesiyona. Maribonga igama ikhona indawo. Ikhona indawo. Ungafela esonweni. Oh hallelujah. Alikithi balokudecide ukuthi uyothini kubangani bakho. Thina sabashiya abangani bethu safika kubona sesichaza indawo. Yebo kuba ungithumele ukubopha abanhliziyo ezaphukileyo. Uphila ukubopha inhliziyo ezaphukileyo. Inhliziyo yakho mayiphukile. Sondela sokubopha. Nokumemezela ukukhululwa kwabathunjwa. Umuntu ayibazalwane othunjiwe. Nayi inkululeko. Noma ngabe usemgodini wokufa. Azathi uDavide noma ngabe esigodini sethusi lokufa. Ngesabo kubi ngoba wena Jehova ukini. Abantu bayamangala ukuthi kwenziwa yini singasabi lutho. Asabi lutho ngoba uJehova ungakithi. uNkulunkulu mayengabuka ushawa uvalo. Ushumayela izwi ngesibili. Ungasabi lutho. Yebo. Nokumemezela ukukhululwa. Nokumemezela ukukhululwa wabathunjwa. Nokuvulelwa kweziboshwa itilongo. Hlala phansi nokuvulelwa kweziboshwa. Bengifisa ukuvula umnyango. Before ngihlale phansi. Woza ngaphambili. Ngizovula umnyango. Moya inkosi ulamele wena. Sengidi